phela ngeke uthe izinkuni zomcimbi wonke uwedwa. Hayi ngithi awusezi mina. Hayibo ngeke ngize hayibo kanjani? Khona phela kumele ngithi makhana ngiyithole zibeningi. Ngaphela uyacabanga samele ke ngibe pheka utshwala ngazo. Nesezingasale ezinye ukuthi mhlawumbe kusize kuphekeni inyama. Kodwa soyiloko sisengeza kancane mhlawumbe nabanye amakoti la endaweni. Angijabule emakhelwane. Angijabule sisi. Kufanele sisi. uNkulunkulu wazangibusisa angezwa yini. Phela usuku olukhulu kabi lolu zalo. Lo memulo. Hayi bandla kufanele nami kade ngangimfisela ukhulu le ndaba. Awuzomulanga phela ukhuliwe sisi. Yabona nje manje akusekho ukujikela emuva. Kodwa ke phela futhi sekunenye indaba emasibisi yakizwa yini. Ungizwa ngithi uNkulunkulu uyangibusisa nje sewukhona isigaxa ke manje sendaba. Uyaganani? Hayi ungoneni manje? Sekungoneni sisi. Wenzeni manje loyo? Ungoneni ufika namhlanje ekseni. Yabona bese nginqana nje nanokuthi ngize la ngizotheza sisi. Ungeneni ufika ekseni ufika ngithi uyamazi kuvamisa ukuthi afike ngaleli ipholo leli labangani bakhe. Hayi ke bese kuba ukuthi ke mhlambe ke bamshiyeke baphinde bamthathe kanjalo. Hayi namhlanje ekseni mangena imoto egcekeni ngithuswa yikhona lokho ukuthi awubangena egcekeni namhlanje. Hayi mangithi ngiyabuka nangu ungoneni wehla ngasesicabheni lesi sika drive impela. Uyakwazi vele ukudrive ungoneni? Hayi mase ngibuza ngonene kabani imoto ngitshethi mhlambe bambolekile. Eyakhe uthe yakhe. Intshaceke futhi namase ngibukisisa ngiyabona ukuthi iyaconsa iphuma esitolo lemoto. Uthenga imoto ungoneni sisi. Uthenga imoto yakhe ethi yena. Hey sisi ngithe mangibuka Matha. Ngajabula umntanami unini ezibeka ngemumva sisi. Ehleze ebeka mina phambili engakhela umuzi engithengele osofengeza. Wasithengela imoto umntanami. Intsha futhi yabona iphuma esitolo masipisi. Uzwa ngisho ungena phakathi uthi le inuka isitolo nje inukubusha. Hayi sisi. Nangisazi manje noma ngijabule noma ngenze njani. Yazi ukuthi lo mntwana bese ngithi uyayiyeka lento yakho bese ngathi ukuthi ithotho lolo. Yini manje? Lento yelobugebengu bakhe. Awubona ukuthi ayangena futhi amanzi endlini uyajabula wena uyajabula ungoneni konta akayithenga wena oyaziyo mana ngikhombisa ukuthi le wayithenga le uzama ukuthini masibisi hayi bomzami usho ngisho into eyenzekile awubona ukuthi imoto yokwebiwa leyo hayi masibisi ungaqali uyangothi ngiphetheni locela uzokhala ekhanda lomfazi awubala amagama akho wematha ngithi mina kwena ungoneni uyintshontshile imoto nawe yazi musukuzenza ingane kanjani manje ungoneni usho uthina uyamazi ungoneni kathi mathe siloke simphathisana siloke simphathisa into siloke simphathisa kanti wadingiswa nezitolo kwathiwa akangeke nezitolo zezimoto ungoneni akakwazi ukuthenga imoto ungoneni ayikho into akwazi ukuyithenga yabona ke futhi leyo ke ngeke ayithenge ngempela ke imoto ubukuphi wena angasithenga mhlawumbe lezi ezinye izinto ezincane ke ngazo lezo zimali lezi soke zebile kodwa imoto ngeke azayithenga ungoneni angahlulwa yini wakazi ungakhela umuzi wakazi ungakhela ngemali ayivela imakatha shuthi naye uzenza ingane cha phela shuthi nawo le moto uyithenge ngayo lo mali yayivela ke wena lento yakho yokuloku uqhubeza ingane ukuthi zenza into ezingalunganga ngoba ngesikhathi into uyijabulela lokuncoma ingane iyabona ingane ukuthi uyazithakasa lento zenzayo ijabula iqhubeke ingane wematha yabona ngikutshele nje iqiniso ngane yakwethu elanga phakathi kimi olaziyo nawe yabona le moto kuba bethiwa ithenge usangithini hayi ngane yakwethu ngaba ngine sho ngaba nginesiqiniseko ukuthi ithengwe ngemali ephilayo futhi imoto yangempela hayi yabona nje yangoneni hayi khohlwa yimi wesisi ukuze nje unganyuka ushukela no BP vele nje wamkele ubongela ungoneni ngenzi leyo ngicela nje sisivele angiyibonga into engabongeki mina hayi sis ungiyibonga nje into engabongeki asivele nje simkhulekela ungoneni simbongela umntanami ngoba kade kwaseyibeka ngemumva uyangizwa yini afundise odadewabo afundise izingane zodadewabo akhele mina uyaqala nje utakenzenzela into ebhekene naye wena ukwazi ngisho ukubona amanzi sengena endlini konke nje kuwena kukahle yonke into kahle lokade umzali wayithini masibisi ongcona sikhuleka ngoba samakholwa thina asikhulumi kakhulu indaba sambe sigeceza into esingasazi khuleka ngizokunikeza ithuba lokuthi ukhuleke ngeke ngikhuleke kwakona angeke ukhuleke cha ngobani manje ngikhuleke ngithini ubongela ungoneni ngeke angimbongeli nje uqambela abana amangala okay vala umlomo ke lo uvale namehlo phakamisa izandla sisi ngizokhuleka mina njengonini ungawuphathi ubhushu uma ukhuleka beke ubhushu phansi ukuthi ngenzela ukuthi ukuthi khwasha amasibisi ngazi ukuthi izivikela kanjani phela unomona kabona ungazi unginqumele ngisho la isigangeni angisakwethembi nje nhlobo indlela onomona ngayo angifiseli lutho uyazibona ukuthi unjani unganginquma nje kwakhona la isigangeni ngisacimezile angisakwethembi ngempela ungacimeziki ngizovala ihlelo lodwa okungcono yakula wena Nkosi siyabonga simakade siyabonga Thixo izinto ezinhle ongenzela zona nanga ukhuleke wami uzomula kungekudala nanga futhi ungoneni ngalana useza nemoto entsha ceke Nkosi into ethule ethe du noma ungena phakathi uyezwa Nkosi ukuthi hayibo nali izwi lelincane bo ngiyabonga Nkosi zonke lezi zibusiso eziza zonke ezilakanyana kanye ngithi ngiyazamukela Nkosi nalokho kuhle okunye okuhle okuseza Nkosi ngithi nakho sengiyakwamukela Nkosi
ngithi inkosi yami nalabo bafazi abanomona nkosi ngiyababona nkosi thinta inhliziyo zabo uyithambise simakade ngoba nkosi sekuyisi isikhathi sokuthi nami ke ngibuse kade nkosi kwasangihlupheka ngikhala usungizwile nkosi ngithi ke impela manje seku10:04 nkosi seku10:04 nkosi indli yawa njengamanje hawu simakade ngithi laduma izulu hawu nkosi washo umfazi wathi paba awu ngisho njalo nami nkosi sekuyisi isikhathi sami bonke abanomona nkosi ngithi bawuze nkosi yami bawuhoxise lo mona abanawo nkosi ngoba sekuyisi isikhathi somntanami sokuthi akenze izinto ezinhle kekubuke yena njengamanje ziyakhala nkosi njengamanje zikhala ejazini kulungileke nkosi ngiyabonga amen qhubeka ukhaphe lapho sisi ngoba uyazi sengibe ngacabanga beka ubhushu sengibe ngacabanga beka phasi ubhushu ucabangeni manje asiphakame izimbumbula zivaleke baba wenkosi kanti sekuyoze kwenzeke njani sekufanele ukuthi kuze kubuye bani inkosi yami azolungisa nasi isimo sekhaya lakwaGumede hayi zibondiwe manje nkosi zibondiwe nkosi umfazi uyathandaza uyajabula ujabulela zonke izinto lezi ezingacacanga unkosi yami ngibuhlungu ngomakatha angimazi mina nkosi ukuthi uphila komphi umhlaba lo mfazi ongenasi selulewe ebantwaneni ongakwazi ukwakha abantwana ongakwazi ukubona into engalunganga ekhayeni lakhe ukuthi lokhu kuumkhokha phakathi kwekhaya akufanele ngabe kuyenzeka konke nkosi makwenzeka ukushayela izandla uzishaya kanjani izandla ungena imoto phakathi kwekhaya lakho ongenaso isiqiniseko sokuthi ithengwe ngemali ethathwe phi ngoba wazi kahle ukuthi umntwana akasebenzi indawo yini ebangela ukuthi ujabule uzosajabule inkosi azafuna ukusihlala phambili asika amaphiko kanti ke ngempela kwenzekalani kuleli khaya lakwaGumede ngithi ngenelela nkosi sekuyisi isikhathi baba sokuthi ungenelele manje sengikhulekela ukuthi ke manje ungenelele engqondweni kamakatha ke ivuleke ingqondo akakwazi ukuzibona into ezingaphilile ezingalunganga ezizokona ikhaya lakhe awu nkosi sekwanele awusekwanele manje nkosi sokonakele kuningi kulela khala kaGumede ngenelela ngosesize zithanda zezihlahleni ngenxa yomonakalo oqhubeka yongapheli vala nkosi lwamkhokho wenzeka kulela khaya amen hayi mase singazi bese ngikhulekele sengicela nje ukuthi sithi ngcinci soqhubeka nomsebenzi hayi soqhubeka vala umlomo vala phakamisa izandla nkosi siyabonga simakade saqhubeka nokubongela umfana wami othenga imoto yakhe entsha uma cekeceke kodwa ke nkosi sengithi ake ngishutheke nalokhu nkosi kokuthi noma zingakhona izinkulumo zokuthi le moto ebiwe noma ithengwe ngemali yegazi ngithi mina nkosi anginamsebenzi ngishabe ukuthi uyithenga ngemali yegazi noma ngemali yamanzi imali mayikwazi nje ukuyothenga iyayithenga imoto ibuye nje obilapha egcekeni kaGumede nkosi futhi ke nkosi ngiyazi mina nkosi ukuthi ngishabe ethwala lo moto noma kuthiwa yebiwe imoto nje efana nazo zonke imoto ebiwe nengebiwe ziyafana lezo imoto nkosi ngoba zonke zihamba ngopetrol mafana ihamba ngopetrol ihamba ngopetrol mayihamba ngodiesel ihamba ngodiesel akuthi ngoba nakho ke iyebiwe noma injani ebese ihamba ngohlwayi mhlawumbe ukuthi izodinga ukuthi ifake uhlwayi cha zonke zihamba ngopetrol lano diesel nkosi futhi ke nkosi ke ngiyezwa nkosi kunomoya ofungazayo osiyami okhulumayo lana othi engazuthi abantu manje bazokhuluma bathini mina ngindaba nabantu ngoba imoto nje izokwazi ukuthi ngithathe ingibekela ngiyakhona zonke imoto vele zidala ukuthi zisihambise imoto ziyahamba mayisemgaqweni nkosi azibonakala futhi ke nkosi engifisa nkosi yami ukuthi nomphakathi ukwazi simakade utshele nkosi umphakathi ukuthi ngithe umfana wami uhlakaniphile uyazazi izinto angeke athathe imoto eshisayo imoto etshontshiwe azoyifaka egcekeni aphinde ahambe ngayo uyakwazi lokho ukuthi akwenziwa lokho njengoba ethathile nje la moto efake lapha egcekeni uyazi ukuthi imoto engenasici engengizisifaka enkingeni ngiyabonga ke nkosi ngiyabonga amen bekuphasa ubhushu sengifuna ukutheza ubhushu baba ngisaphinda nkosi ngiyagcizelela lokuthi ngenelela konakala kakhulu nkosi akunciphi kuyonakala kakhulu kunakuqala umfazi indini usazi ngisho amatemu akhulunywa abantwana ekukhohlakaleni kwabo nkosi wazi imoto ezishisayo ngaze ngabhlungu ngomakatha uthi izimoto ziyashisa nkosi angazi ukuthi ezishisayo ezinjani ezibandayo ezinjani kodwa yena uyazi inkosi ngenelela uyajabula nkosi inhle yonke lento kuyena akayiboni into ewumonakalo ngenelela nkosi kanti uhlezi kweliphi izulu ngithi ehla nkosi wehle ngamandla wehle ngesimo sejuba
Nkosi uzongena engqondweni kaMakatha umbonise Nkosi ukuthi akukona Nkosi haya akukona akukona konakele kakhulu futhi ke kungenzela amahloni mina njenganomuntu okholwayo ukuthi nginomzalwane ophila impilo nje engikhonza naye engithandaza naye kungifikisela amahloni Nkosi kithi ngenelela angifisi Nkosi ngisho ukuyigibela leyo moto angifisi ngisho ukungena kuyona ngoba angazi noma imoto enjani leyo engiyothi ngisahleli phakathi kuyona ngibone sekuqhamuka amaphoyisa esengibopha umfazi akalisabe nalelo hlazo nje ukuthi angathi esahleli phakathi mhlawumbe umfana lo wamshiye nayo imoto mhlawumbe esangene noma kusesitolo aqhamuka amaphoyisa ambophe athi ya mama imoto uyithathe phi abakazi umfazi lo nezincwadi lezo azikho ayaboshwa akazisabi zonke lezo mina Nkosi ngiyazisaba zonke lezo zinto ngeke ngiyigibele imoto yalo mfana ngoba imoto yalo mfana Nkosi ayiphilile ayinako ukulunga phakathi ngithi ngene engqondweni kaMakatha amen masibisi hayi into ozoyithesa beka lo bush ngicela ubeke phansi hamba sisi ngoba sizogcina sihlahlelana manje into ozohlahlela omunye siyatheza yabona amaqhubeka nokuhlala lamasibisi ngizogcina ngihlahlela wena sisi ngicela uhambe ungishiye ngizoyithezela ngedwa hayi ngiyatheza hamba sisi kanti ngitheza wena noma ngitheza inkuni ngithe hamba uyabona manje indlela engidinwe ngayo ngizosuka ngihlahlele wena mina weMatha theza uthi uyangicasula nje masibisi theza siningi izinkuni ozidingayo lokuvuna ubala lo uvune ngani ibhethe Kapha kahle la. Hayi uzutshela wena ngokutheza. Awuqheli ngani ngoba phela uzongilimaza indaba ungaklabheli lento. Uyathanda ukukhuluma wena. Nomona kaje wena. Uthakashana. Siyabonga kulabo abasubscribe-ile laba abanga-subscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina niboni. Ubakhafelani pho. Ngiyacikeka mina. Why ubakhafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi. Makwethu. Kube njalo ke ingane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.